Ngiyanibingelela amaNazaretha egameni lenkosi uNyazi. Amen. Baba Archbishop uGumede eMzinyathi eDryhoek ngaseBuhleni khona ithempeli abathi kusepharishini ngakhe eduze kwakhona. Amen. UNkulunkulu ke emuhle wakaShembe ngimazi ukuthi uNkulunkulu. Nani engithemba ukuthi nani futhi niyamazi ukuthi uNkulunkulu uShembe. Amen. Esikhathini eside esengisihambile ngilokhu ngihlangana namaNazaretha. Amen. From la esanganezwe ekuthuthukeni eDidiere naseBuhleni nasePharishini futhi. Amen. Angazi ke noma kuyinhlanhla bashumeli noma umkhokheli okumenywa uNkulunkulu wakaShembe. Amen. Usengimeme isikhathi eside. Amen. Ngithe ngelinye ilanga ngathi mina kuyinhlanhla ngoba ngizalwa ekhaya lakwaMaphumulo eMthandeni, umama Mamphumulo ongizalayo bangamaNazaretha. Amen. Ngoba sisemhlabeni ke ohlangothini lakaQwabe kwaQwabe bangamazayoni. Amen. Manje ziyafika iqhwaga zakaMaphumulo, zithi iqhwaga zakaMaphumulo thina singamaNazaretha, wena uphethwe yitho noyingane yethu, wena impilo yakho elapha nakuNazaretha. Isikhathi esengisihambile kuthe ngelinye ilanga uNkulunkulu wakaShembe wangipha umakoti. Haleluya. Mina bafethu ngiganwe yiNazaretha. Ngiphila impilo yobuNazaretha lapha emzini wobaba mkhulu, umuzi engiwakhile lapha eDrywood eMzinyathi. Amen. Ngifise ngathi uNkulunkulu anganandisela, ningamkhohlwa uNkulunkulu ukuthi uyaphila. uShembe uphila phezu komuntu, akakhethi balala muntu futhi akanalo ubandlululo. Ngimbonile ikhathi ziningi August bekade ngisebuhleni, bengihleli phambi kwenkosi. Haleluya. Ngakuhambise ngangikuthunyiwe. Haleluya. Uma siza eNazaretha sisuke bafethu sithunyiwe, nisibekezelele. Haleluya, nisibekezelele. Mina ke angibajwayelanga bashumayeli abantu abaningi, ngijwayele nje idlanzana indawo enjengalena ngoba usuke indawo kaNkulunkulu uNyazi, kuvele kugedezela umzimba ngoba indawo kaNkulunkulu engiguqe kuya. Amen. Ngicela inkosi ibusise nikuzwile. Amen.